Sanibonani, mqeqeshiwezinsizwa lo. Bathi ubhutsu kanje ngaphuzu matshitshi qomane. Bathi mfane mpane semncane oda bathi dabethi mdalandi cha bamsukela bakithi ingane ehlaza cha. Ufunza abaphathi bezwe onqamalalo odwele ibushelezi bathi intombi zimdonsa ngatshabe. Sithi muhle webhutsu umuhle wematshitshi qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Mfowethu ubhalile wathi sawubona mqeqeshi ngethemba uyaphila. Wena ngiyaphila mfowethu ngithembe nawe uyaphila. Uthi ubafo igama ngingu umfowethu uyalisha igama lakhe. Uthi ngineminyaka engu-20 nalo udaba lami. Njalo uma ngibona intombazane enhle engiyifunayo ngenhliziyo yami yonke ngivele ngisabe ukuyishela. Ngithembe ukusebenzisa ama-social media okungaba uFacebook ukuyishela khona futhi le ndlela lena ayingisebenzeli. Ngicela usizo mfowethu. So wayivala lapho kumfowethu. So inkinga umfowethu anayo noma ivezayo ukhala ngani ngovalo. So ke ngifuna si-understandane ngovalo namhlanje. Futhi nginethemba lokuthi uma usuqedile ukuyibuka le video khona ushintsho lizokwenzeka empilweni yakho mangabe unovalo. Ngizoqala ulibuka ngenye indlela. So into oqala engakutshela yona ngovalo ukuthi mfowethu yabona uvalo. Akekho umuntu ophilayo emhlabeni ongenalo uvalo. Kodwa abantu banovalo baqonyiwe. Yabona kwamina uvalo nginalo, even uprincipal wakho hleze ekhuluma phambi kwezingane, even upresident uRamaphosa noma ngabe ubani ohleze ekhuluma phambi kwabantu, uvalo into anayo. Abona umuntu mengathi kuwena hayi mina nginalo uvalo. Uvalo nje into engenayo. Uyokhohlisa uyogcina ngokukhohlisa uzikhohlisa yena kahle ngoba sonke singabantu uvalo sinalo into esidalwe nayo. Mangathiwa uvalo awunalo, I don't think mhlawumbe inyanga ingaphela uphila. Ngobani uzokwenza inqumo esengaphusile ngoba uvalo liyakusiza kwesinye isikhathi ekuthenini uthathe isinqumo ekufanele usithathe. Yabo ukuvikela impilo yakho. Kodwa into efika ibe inkinga ngovalo uma wena ungakwazi ukulamukela njengento ebalekile empilweni yakho noma ukuliqonda ukuthi luyinto kanjani kufike kube inkinga ke lapho, yabo. So uma unuvalo ungeke, abanye bathi uvalo kufanele wenze njani, kufanele ulamukele njengomngane, yabona, ngoba uma nje luzothi liyaqala kuwena bese nje ulithatha noma ungafuni ukulamukela, then kuba inkinga enkulu ke leyo. Mangenza isibonelo ake kuthiwa nje nathi intombazane lapha hambe kuyona noma wena ufuna ukuya kuyona le ntombazane, into ekufanele uzibuze yona ukuthi okay, njengoba ngizoya kule ntombazane angithi nje the moment uqala nje uyayibona ufuna ukuya kuyona izoqala ukuvale lutho lenzani liyakuvimba ukuthi ungayi lapha. Okay, into ekufanele uzibuze yona ukuthi nami nje mangabe nginovalo ngeke ngizibuze ukuthi okay, njengoba kufanele ngenze into ethize mangiya kule ntombazane ngifuna uzibuzeke yona njalo njoba uzoya kule ntombazane kungenzeka yini ulimale. Ufuna uzibuzele kungenzeka yini ushayeke mhlawumbe ugcina usuphuma igazi noma ugcina usulala esibhedlela. Uma i-answer ukuthi ngeke uzushayeke ngeke uzulimala, pho yini ekuvimbayo ukuthi uyekhona. Okwesibili, njengoba uya kule ntombazane uya kuyona ufuna ukukhuluma nayo, iya-recorda yini? Ikhona ni device ayiphethe ehlezi iready ukuthi yona mangabe uze kuyona mhlawumbe uzoyishela izo-record. Leyo recording mhlawumbe izogcina isidlalelwa abantu mhlawumbe South Africa yonke, kugcine sekuzokala ukuthi ufike what enganeni. Uma i-answer kucha yini pho ekuvimbayo ukuthi uyekhona, ubufakazi ngoba bukho. Okunye kufanele uzibuze wona ukuthi abantomazana njengoba uya kuyona yabona ayikho into ebekiwe, angazi noma ngiyazwakala, ayikho into ebekiwe wena kufanele ufike nayo nje usu ready. Mangabe ungekho ready wangasho ngendlela leyo ebekiwe kuba ubhedile. Mangabe intombazaneni yokhuluma nayo awubhedi nakancane ngobani usuke ukhuluma into ezwa ngaphakathi kuwena. Ngeke ufike intombazaneni ethi hayi ngeke awushongo kahle ubhedile kushiwo kanjalo kuhleke, cha ngeke izisho kanjalo ngobani ayikho manual, ayikho into ebekwe phansi ukuthi kufanele mayifika kuwena umfana njengentombazane athi mangabe ngasho kanje usuke ebhedile. Cha ayikho into ebekiwe, yabo. So mangabe intombazaneni usuke uyozi expressa wena
usho into usho lokho sukuzizwa ngakho ngaphakathi kodwa ukuthi khona okubekiwe noma ozobheda mangabe usho kanjani cha kukho okubekiwe futhi lokho kubheda kwakho ngeke size sikuzweke mangathiwe wena uzifila sengathi ubhedile futhi lowo muzwa kuzobe kungowakho kuphela intombazane izobe ingacabangi nancane ukuthi hayi ufike wabheda ke lo no wena uzozizwa ukuthi hayi ngeke angishayanga khona yabo khona ke yizo uzizwa kanjalo ubhedile thina kabanye leyo nto iphakathi kwakho nobani naleyo ntombazane thina abanye asizwanga lutho ukuthi ubuthini sonke mfowethu masifika entombazaneni siyakhuluma esikhulumayo akusuke ngeke umuntu wesithathu lalela so yini edala ukuthi ungafuni ukuya kuyena lo muntu yabo isizathu asikho ngeke uzulimala ngeke uzushayeka ngeke uzuphuma igazi ngeke uzulala esibhedlela impilo yakho ayikho engcopheni ukuthi mhlawumbe ungafa mangabe yakuyena cha yikho so into ekufanele uunderstand ngovalo uvalo liyakwazi ukukuvalela amathuba mangabe ungali-understand ngifuna nje the moment liqala ungivalo mangabe ufuna ukwenza into ethize lamukele usho ukuthi hayi yebo ngiyaluzwa nalo uvalo seliqalile kodwa manje akufanele yini ngiyenze lento ekufanele ngabe ngiyayenza ngiyabo so ke nawe ke enza njengoba ngisho mfowethu uyobona umehluko yabona uvalo libalekile mangathi uvala awunalo yabo njoba ngisho ukuthi mangathi wakhona umuntu othi yena uvala kanalo singamthatha simfake la khona naye angahayiziswa wengane encane yabo sonke uvalo sinalo funda ukwamukela uvalo lube iphathi empilo yakho uthatha njengomngane abanye mabechaza ke besho kanjalo bathi lamukele njengomngane yabona ngoba ngeke uzulenze lutho ngeke uzulikhipha uvalo ayikho umuntu ofiyele emhlabeni lo muntu okanjalo kusengasiyena umuntu kahlahla umuntu ongaphelele ukuba libalekile uvalo ngabe uNkulunkulu akazange asinikeze uvalo so funda ukulamukela nokuthi ulisebenzise ngendlela okuyiyona yabo so lamukele mfethu uvalo ukungayi kwakho la ufuna ukuya khona well usokuzincisha wena amathuba yabo so ngiyathemba ukuthi uyangizwa mfethu uma ngabe unesifiso sokubhalela umqeqeshiwezinsizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com uma nje wena unesifiso sokuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho ukhumbuleke mfethu ukuthi umqeqeshiwezinsizwa ikhale njabulo sho mfethu.